So uthando le-photograph kade kuwena laqala? Uthando lwe-space nje lesi sikanje kade angithanda. Into angangakwazi ukuyenza was done. First thing abakubuza yona ama-cherry. Ingane. Ingane makhashiti. Bayadayisa nje vele. Yeah, they trying to make ends meet. Imashi. Yabo? That's why begcina be-expose into kanje sekubhlungu for umuntu ongahambe ebusuku. Uma sesenzwa into eyenzeke ebusuku ngeke I-understand. Some of these girls who are missing, they were sold by their friends. And I don't think we are ready for that conversation. No, they're not ready for that. And kubalekile fethu ukwazi ukuthi uma wakho wrong. Yeah. Yabo lento as much as umthanda fethu. But me wrong. Wrong. Yeah. Yabo futhi and be unapologetic about it too. Yabo because phethe abana manje bethi inqwaba yokhazini ayikhulumisana kuzwana. Yeah. Thothi kodwa olet lakhe la. Ngenxa abazali abamaxoki. Welcome to the Ins Podcast, ladies and gentlemen. Igama uNkanyiso Mqome, your host. Namhlanje angihambi ngedwa. Ngiphethe amajita, danki emajiteni. Ngiphethe Ace namhlanje, Ace Mahashulu, Dark Lights Andile Ngcobo. Yeah. Bathi ndaba bra. Shoot it! Oh, wenza njani? Shoot it! Ngikhohle lasenot. Kama la senot. Awusaluthe bra wama ubingelela abantu bethu sinike namajita ithuba lokubingelela. Ace wakangcobo Andile, Shulek senot yeah. Mina lo. Daki. Oh, mina. People shepherd lo izo. Mashile. Shap pere Teddy we coffee. Danke majite, danke koffie, danke mtitelo koffie bean. Danke mutaponjis. Hey, bafethu Craig ngedamahashile bethu. Kren dona. Showcase. Awusilandise mfethu abantu bakuzwile ku-episode edlule mfethu ngemuva ubathi kancane. Yeah. But namhlanje sebehalile ukwazi. Onami sengifisa ukwazi. Ubani uAce wenzani? Lo mjito ukhuluma kangaka ku-TikTok wazini uphumaphi indle ngaka mfethu. Awusilandise mfethu. Sikwazi kangcono. Hawu Ace uAndile wakangcobo kanyuswa ukhulele khona wasuka kanyuswa ayohlala ePhoenix wasuka ePhoenix elandela imfundo ephakeme yabo so bengifunde eUnisa ngenza law then angiqedanga lo I think ngeCovid ngayeka sengenza i4th year because soba khona iCovid obviously and then besenza lemisebenzi emincane yaseDurban Tourism ama visual concerts nani yabo ngathi bukhona nawe lapho yeah so umuntu oqala wabona imali uthi imali ikhona ngconywana kulezi zinto lezi yabo ngigcine sengiyikhohle ziphi izinto abantu abazi phela abantu uthi wona sashuthani kambe lapho sashutha i-visual content ese-Channel O sashutha Durban Tourism for Durban Tourism sashutha like the city around showing ukuthi ithe kunjani ngoba kwaku-quiet nabantu abaquarantineayo and then sa-documenta like the key points aseThekwini. So we'd go inside lapho lwandle ehapa siyobheka ama-dolphins siphume ehapa sashutha Moses Mabhida and everything nje key point for ama-tourist ezeThekwini yabo and then sashutha it was a visual concert for MTV Base. Yeah so wawilezi ngaqala ngabona so ikhona imali la yabo then ngagcina sengiyikhohle indaba yelo yadlala kwenzeka into eziningi nasekhaya so ngagcina sengithi azini athi ngithi kuyiphoza kancane kanti angazi ukuthi hayi sengizocisala sengiqhubeka ngala isikhathi esithi njengoba ngenza manje then after yeah ngoba yilokho but ukusuka ekhaya ngingena kanjani ukuze ngenze photography because abanye bangazi njengo Dark Lights ngingena through outtime to Justin njengoba sengihlala ePhoenix yabo Justin uyena wami wabona isidingo sokuthi angifunde nje umuntu ene interest ngangiyithanda vele ngikhula angitshelile ukuthi angisoza asebenzele omunye umuntu yabo because even after high school ngathi kuphusha ekhaya ukuthi siyosebenza abanye because aqeda kanye I think abanye baqeda before mina ngazi ngiyi-entertain lonto
ngabatshela nje straight ukuthi angiboni because ngiyazazi njani angithanda ukuphathwa as in kuba ne-manager yabo. Akuyona into engazi ukuthi okuyinto engi-interestayo. Then from lapho wangifundisa uJustin camera at the time. Siqala sishoot utshani and then we went around la sasihlala khona sibheke izinto esingayishutha sasuka lapho and then we decided to move to town. When we stayed in town kwakuyimina uSipho Mhlawuli naye uJustin. uSipho was the one who had money, so he funded everything we had in terms of equipment, the laptops and everything. So for us it was only for us to go and look for into esingazenza yabo singababhizi ngazo. Then kwakhona ama-event yabo for exposure we went to those events nama-camerates, even though we didn't have like accreditation for access to my events, but sangena. So one of the events nje sakona was nakubhokhu Ricky yabo. So Ricky kathi sesikhona engena yabo mefika so bazomfaka egate so simetuzwa lelo gate meqhama wasimcele Ricky yabo sasitshela uzobhampa ke. Fortunately he didn't yabo. Ovela waphenduka wasibuka wamgadile babaningi leso sikhathi yabo. Pushisi we push happy ngoma kodwa ngikhumbula Song. it was before iBozonke khona ingoma iperformance Fusek. Oh. Yeah, we push Fusek ngaleso sikhathi. Shy Fusek bamgadile asibiza athozana usithi accreditation athi hayi uzana basilanda siba u4 silanda singene song mesethe imphethe camera sithi athi hayi ngishuthana mina ngishuthe lesithombe ngizosipost. Siyabona ukuthi opportunity grandile uRicky misifika phambi kwakhe sithi siyashutha dolo lo ibattery ikamera Kanti nizeshutha ngani ningachaja? kade shutha phela na isigesi ashuthana thina ngasolwandle. Niyayikangela. Nakhona nizothatha amajazi. So asina accreditation yabo. Ish. So he gave us a chance. What's like, guys, go back and charge your battery pack, then come back, and then he gave us like 15 minutes, I think. Wow. 15 minutes. He said, and then we came back. We took those pictures, and then he said, okay, when you're done, what's his personal number? I said, okay. Masaseni kutining sendela or post them, and then he did. Yabo. So that's when we started now developing layer time to look shoot some my event. Yabo, because he gave us the opportunity or the confidence to say, kahle ningakwazi ukuyenza lento because now sesiposted isithombe yabo. And then I left those guys. Then ngaqala kanjalo through Outama to Justin who made sure ukuthi ngiyakwazi ukuyenza lento. Yebo ngena. Imaki ACFX usuka kaNews. Yeah. Ufunde eUnisa. Yeah. Ilo. Yeah. Bese ujump ungene kuphotography. Yeah. Yabona leyo mpahla leyo masiyibeka kanjalo. Ayenzi sense. Angeke. Ayikwazi because okokuqala asijumpise nje from kaNews to iphotography. Ayihlangane at all. Akho ntwana yakaNews ethi mihleli ithi yona ihalela kuba iphotography. Yeah. Not unless i-exposed ke mhlambe njengawo. But even namanje makukhona umfana omncane kaNews otshela uma wakho ukuthi ufuna ukuba iphotographer ngiboni lelo lady with confidence lingathi hayi hamba ngani yami. Yeah. Nanzi imali nangu u30,000 hamba ethenga icamera nelens u8 to 5,000 okuyothenga iflash angiyiboni. Okay. Awuyenze sense lempahla lokuthi uthini ebazalini because uma uphuma endlini uyofunda lo abazali banethemba. Cha ingane yethu izoba yilawyer, izoba grand. Yayizwe lento. Usuyafona manje after 3 years or 4 years usuthweni usuyashutha okanye isikoleni usuyayeka. Yeah, it didn't make sense. I won't lie. Even today, it doesn't make sense. But, and I won't lie and say, mhlampe, they believed in it. Mhlampe kusaqala, no, they didn't. Yabo. And nami it took longer ukuthi ngize ngibachazele ukuthi ngenzani. So what happened was, ngasekhaya because indawo is very underprivileged, yabo, and it's also laid back in a way. So izinto ifika late lapha. It was something because I've always ekhaya ngizothi ngangihlukile, yabo. While everyone was listening to music of Maskandi and all the traditional music again, because we were 5, I was the only one who was in his own corner and listening to hip hop at the time. Because I told her hip hop. From a friend. Hip hop. That's very interesting. From a friend, sengifunda high school, like my best friend, Usiand. Yeah, he. Why you believe udlala noma nani ulalela no? Uthanda Lil Wayne. So sagcina sithanda Lil Wayne song yabo.
So from leya nto aliweni ngagcina sengineyithombe asengigcina understand iy'thombe through uLil uLil Wayne Wayne. neYoung Man. Yeah. Yeah, that was my music, yabo. Wethu uzithatha kuphi izithombe zabo Online. kuma-album la wey'thombe noma ku-internet? Ngena ku-internet nakuma-album because uSiyando nama-album like physical copies. Yeah. Yeah, he was very interested in those things. Lama-physical copy lawa iphuma Lawa naleya mpahla abe leyaphuma ne-list. ne-spread uthola ukuthi nje kuney'thombe ezi-different. Yeah, so angithi yazi phesheya aba-creative ngale nje ukuthi sometimes uLil Wayne uzovela i-artwork i-album uzoba iglass efile so uvele lapha nendawo iglass and now wonder sometimes bayishuthe kanjani le thombe ngangiwumuntu inquisitive in a way when it comes to those things because angizama by all means ukuyi-understand ukuthi bayishuthe kanjani le nto yabo and my love for entertainment yaqala because ngikhula bengicula vele yabo Yeah. so ekhaya kune-group yo-music egcekeni yabo from esontweni malumba aculo ma-oleda acula and I had the voice at the time yabo yokwazi ukucula and then ngacula nabo ekhwayeni asekhaya kwathiwa i-Merciful and then from there Angisazi. Messi. ayisokuyasesontweni nje yenza isense ayithi i-Merciful mfethu yabo Sure. mangirecruit because angicula ayithi esikoleni futhi ngicula i-choral music Yeah. yabo Susuka nakwi-Quran. ngangishaya i-choral esikoleni like isikole sethu was one of the best performing schools when it came to choral music KZN. Manje nanishaya lamathola wama-competition. Compete ney'kole zakwa-Claremont, Omqhele and all these other schools like KZN. So at most inumber sasiyiphuma nje kuma-rankings mhlawumbe number 2. Kulama-competition lawo ikhona nake nayishaya naphuma e-KZN noma yayiphelela nje la? Yeah, ikhona. Sayishaya Najika Pretoria. Pretoria. Yeah. Kusho ukuthi nani-plan Yeah, but ngempela. saluza phela Pretoria sekuhlangene no-best South Africa. Yeah. Kodwa sifana uyinja Saphuma ngakini kona unamba- okubalulekile. Okubaluleke kakhulu ukuthi nje bayazi ukuthi iMessi ikhona. No, i-Merciful yasekhaya. iMessi pool yasedladleni iyaproduce. Yeah, yayikhiqiza abantu abatswebo. Sisuka lapho mfethu sizama uku-understand ukuthi Yeah. isithombe usikala kuphi uzubona i-album kaLil Wayne uzohlangana ne-hip hop but So still. ngaleso sikhathi angiphathe ifoni phathe necamera yabo. So Yeah. nokuyidlala ngayo ngasekhaya. Fonile yiphi leyo phone? Nokia. Yo, sengikhohlwa Nokia baphathe necamera yabo. Yeah. So ngase nginalowo ukuthi ngibashuthe ekhaya nasesikoleni abangani bami nawo zonke lezo. So uthando le-photograph kade kuwena laqala. uthando lwe-space nje lesi sikanje kade Yeah. angithanda. Into angangakwazi ukuyenza was ukudansa. So Angakwazi ukudansa. yenza isensi uma usu-exposed la isithawu ukuthi Yeah. kune-possibility ukuthi umuntu ayenze lento ayithandayo bese Yeah. akwazi ukuthi akwazi ukuphila. Yeah, because mina phela the only thing I was used to ngisasekhaya, the only thing I could do ngisasekhaya, except for making music, because amanje tasekhaya vele amanye they were already doing music. Yeah. Noma lokhu underground yabo lo ngasemadladleni. Yeah. So mina sengifika ngala ngaphandle ukudlala ibhola into engangijwayele ngisasekhaya it was being exposed to abantu abakwazi ukwenza izinto zenzeke yabo like seeing a camera for the first time yabo ngabona i-camera for the first time and then amajuda ngihlala nawo baphatha ama-camera ngiyaxoxa ukuthi benzani ngala and then bangifundisa yabo and then it happened ukuthi there was a guy called Usiphe Ntuli and he was part of the guys finalist we home essay on SABC3 so he was doing architecture KZN and then he loved architectural photography. Sure. Yabo. So uyena umuntu wasijwayeza ukuthi no nabo Justin wants okay. Lento singawazi ukuyenza yabo. But yena wayefundisa kakhulu Justin and Justin every knowledge ayitholayo and he passed it on to me. Yabo. So sayifunda kanjalo and then wahamba wagcina sese Cape Town so manje washiya nale camera singasenza. Sagcina sisebenza nale camera and then it gave us that opportunity ukuthi sikwazi ukumove le town. Mase move le town and then uSipho at the time he had means ukuthi akwazi ukuthenga equipment yabo. Yeah. And then he helped us with buying equipment like your laptops and 2 cameras. But then at the time it was crop sensors. Yeah. So like basic cameras. And then we use those basic cameras keep like our portfolio to grow ourselves with photography. And then after sahlala ndawonye. Yazi into engifuna ukuyibuza, do you make that phone call edladleni ukuthi hayi ngiyasiyeka manje isigele noma i-situation yasedladleni bayabona nabo ukuthi hayi umfana akasakwazi ukuqhubeka manje nalento eyenzakalayo noma
what happens there? I didn't make a phone call, but all it like bonela. Every time I say funa kubuya ama results. Oh wait, so wena indaba yokusubmita usayenza usayengeni nje indaba Angisayi seyunisi. esikoleni. Sithini sesiyakubhora usuncanywa ile mpahla oyenzayo noma? I would say sangibhora. Like there's a time where I decided to as in let me make it's not Justin we made decisions. Let's go and work Yeah. for a few months. Saki capital and then after so hlanganisa le mali. Ikhompyutha yokwenzani? Yokuqala ibhizinisi le-photography. Yeah. Isigela. Isigela it's plus. Ngiya esikoleni but lo mengithanda. Oh, so since ukwazi ukuyifundela ekhaya Yeah, njengoba it's useyunisi, Eunice, then yeah. uba nesikhathi esiningi sokuthi wenza ezinye Yeah, izinto. So now usafuna ukwenza izinto ey'bhedayo, usufuna ukushaya ibhizinisi Sifuna le-photography. ukwenza into serious. Vele asikaye sewa manje abhedayo abahluphayo. Yeah. So But yonke into nifuna- ebesenza bese yeah. naleyo conscious ukuthi ekugcineni ezandleni ngifuna ebazi ukuthi senza into grand yabo we didn't want to have that leyo nkinga ekhaya ukuthi azini la sebekhona bayahlupha no Yeah. besazi ukuthi whatever senzayo should be a foundation for ikusasa into esoyenza kusasa because now ngoba sesihlale kusasa e-town we can't afford to go back home because ngasekhaya sofika isihleko Yeah. yabo lokho kuhlezi kusekhanda lethu ukuthi yabo manje siphumile yabo whatever we do now kufanele kube into ezosakha but ukuthi sibuyele emumva sakwazi because bazosihleka ekhaya thiwa sihlulekile yabo so saqala sawasebenza and then ukuhlanganisa leyo mali and then buy more yento ezo-contribute towards this photography thing yabo and then mhlawumbe sometimes even for transport Imake edladleni banikeza imali yokudla noma uyayibonela? nothing Oh, so mhlambe nalokho then ikona okwenza ukuthi ungene kwi-industry because uyabona ukuthi yeah, that's khona why nendlela I yokuthi wouldn't say that was a kusifanele. nice time only, but there were also difficulties because there's a time where me and Justin we because I had the card to access Eunice, so sasingasakwazi we couldn't afford indawo yokuhlala, and then for like 6 days, but not because sasesiqoshiwe, but because imali rent short, and then for like 6 days I think, yeah, because we had access mesingena kwelinye ibhilidi, so kwakubhilidi elide so kuhlukaniswe kabili. So la hlukaniswe khona igate eliphushayo lihlanganiswe i-magnets but uliphusha kakhulu niba u2 liyavuleka so basixoshe basikhiyele endlini for like 6 days sihlala emgaqweni e-town. We don't want to go back home because bazobona ukuthi okay lento ayenzeki yabo and Le then yesikole. yeah and no lento photographer ayenzeki Oh, senibatsheli- okay. sibatshela ukuthi sesiyayenza lento yabo Okay. and then what we do is siyavuka ekseni siyahlala like e-town around town zule whatever senzayo siyayenza hustle sambe siyogeza ebeach kwamashawa sifike sigeze khona sibhukude sibuye sigeze sisule sigqoke and then later on at night sithatha ikhadi because eUniso you're allowed to come at night and cross Uzofunda night khona, yeah. and nithatha ikhadi and not go with Justin we get something to eat sihlale eUnisa ebusuku until 6 a.m. So from 6 siyaphuma Nilala khona noma nihlala khona? silala khona Manje musihlala. angithi mina ngangazi namajita lawa ama-comrade Yeah. so kunama-room laphayana la ahlala ama-comrade like ama-office Yeah. so we'd go there kunama-heater sivule Sure. i-heater siyahlala lapha sikhululekile vula ama-laptop sibuka whatever sifuna ukuyibuka Oy At most- ne-access you know, ne-internet kambe yeah. At most i-varsity, yeah. esiyibuka thina sifunda ikhamera la siku-YouTube sifunda ikhamera by 6 siyaphuma sobuyela ngasendlini mesifika ngasendlini siyacela basayine to the other building mebesayina siyanyuka la hlangana khona siyaliphusha and then siye erumini yethu first thatha izinto singena embhedeni siyalala angithi vele aba-check ukuthi sikhona noma sikhona siyalala Yeah. by the time sivuka siyageza futhi siyashintsha siphuma ney'ngubo siphindela kule gates siyophuma ngile side ngale then siphindele eUnisa futhi Oh, so senilala emini la Yeah, bese isikhathi yeah. esiningi kodwa nispenda ngaphandle. sisiphendla ngaphandle because asivumelekile until we got money and then I had the courage mina ukuthi ngimfonele oledi ithe mashoda ngemali la kukanje so my mom was very understanding wathi hayi mfethu ngizokusendela imali it's fine wayisenda imali ngase ngamconvince ukuthi hayi ma iyenzeka le nto yabo and then now and again sengizomkhombisa ukuthi okay now ama results ale Uphuma emndaneni onjani? Washo ukuthi banenyoka kini noma not into? really sikhule singekho grand at all So i-OLED likusupporta kanjani le nto? OLED Liyayiboleka noma liyayitohoza? I oled noma- lam egcekeni ngizothi lona belisebenza kangcono. Oh, okay. Yeah, nginama-ankeli awu-2 ne-oled isebenza e-Hillcrest isibhedlela so like Yeah. so hayi aliyona i-nurse but liyi-nurse emsebenzini because Okay. angazi waba nenhlanhla but akaze afundele ubu-nurse but wenza leyo nto and wathola umlungu nje wamfaka lapho yeah so ngeke ngithi usasihlupheka in terms of ukudla
but we didn't have much. Oh. Yeah, ukubona ukunzima because at some point nje besihamba siyomakhelwane siyocela. Yabo. Say cela ukudla, sicela ukuthi yabo. But fortunately manje Nekucela noma nekuboneka. sasicela ngasekhaya sasinenhlanhla so thina ugogo esikhulu sasitshala. Oh yeah. So emphakathini mase kuvuthiwe whatever esitshalile yabo ugogo wayithatha mase kuvunwa ayobapha omakhelwane. Plus unyuswa ke ngamagceke nelokhu njani Yeah, nogogo amakanyuse nje ithelo zakhe ngadini. Ziningi. Sasiney'hlahla zama kunamanje kusaney'hlahla zama oranges u3, mango 6, ama avocado 4, ulamula. Ayikho into veggie engakazi itshalwe ekhaya. Brinjal, Ihamba lettuce, ngama-season libe liza kanje. whatever. Isizini nesizini mekuphuma isizini yespinashi sifaka ubrinjal, mekuphuma ibrinjal sifaka ishalati, mekuphuma ishalati sifaka uphizi, mekuphuma uphizi sifaka besisho umadumbe whatever. Khuleka mnandi. Besirotate yonke, yeah. Khuleka So mnandi. it was a privilege for us because Yeah. emphakathini abanayo bayothenga. So mase siku-grand siyakuthatha siyobapha. Yeah. Yabo? And then in exchange mase singenakho siyahamba siyocela. So that's when mina I learned ukuthi kufanele ngisebenza nzima because kumina ngangikusaba ukuyocela. Njalo mekuthunywa mina ngijika endleleni. Banqabile. Hey Pantula leli. Senibona intombi kamakhelwane le yakhalile yabona ukuthi hayi ngicela kulosindi. Ngibheke kanje. Kanti ukhokha sangibamba ukuthi lo akafiki la kuyo. Njalo. Akangitshintshe. Makasindi ngiyamazi bizosinika le mpahla phansi wena. Akeke akho umuntu akufica umuntu. Nangibuza ugogo kade ngigibele naye ibhasi. Yeah. Sibuya edrobheni. Yeah. Akekho kanje. Akekho kanjani? Ngithi nje gogo mina ngifica ngamuntu. Kanti ngisaba ukuyocela ukudla. Kumina uyihlazo but leyo nto yangifundisa but awona yangifundisa yabo ukuthi kufuneka usebenze kanzi. Until today mina ngasaba ukucela. Ngenhliziyo yami ngiyakusaba nje ukucela. Ngoba ngayifundisa ngisamncane ukuthi azini kufuneka Bethu uyaphoqeleka ukuthi ucele kuba khona. Yeah, there's times kuba very khona well. izimo ezigoba Yeah, la ubona khona khona. ukuthi yazini sengingaphezulu amandla ami yabo. Yeah. But nje ngiyakusaba nje. From the bottom ngiyakusaba ukuthi hey ngicela yo igama libhlungu. Yabo because ngikhumbuza le nto yakudala. Ngikhumbula ukuthi eish should namanje situation safana. That's why ngizama by all means ukusebenza kanzima. Yeah. Ile zinto kanjani. So manje umuntu angacategorize as i-celebrity photographer noma i-personal photographer athukuzini noma just as a photographer. Wena ungathanda ukucategorize kanjani? Even amajete mengisipana nawo mesikhuluma ngihlezi ngibachazela ukuthi mina ngiyi-photographer esipana nothukuzini. Okay. Yeah. Because the minute ngithi ngi-personal photographer athukuzini singayilimit kwezinye izinto yabo. Okay. Meaning angisakwazi ukuphuma ngiyenze into and naye futhi mase ngisho njalo une-right yonke ukuthi athi esakwazi ukuya lapha yabo. My business with Thukzin before it became business or that friendship siqale siyabangana yabo. I was helping him to grow his brand and to la ekhona manje yabo, and I'm very happy for him la ekhona. Then lo ukuthi kuze kuthiwa ngiyi-personal photographer sometimes izoqhamuka obvious because ngihlezi nginaye angithi we work sebenza kabili. I'm his friend and siyasebenza futhi. So mengihlezi nginaye and ngiyi-photographer uthi hayi personal photographer. Yeah. Which I don't mind because vele mesisebenza I'm his personal photographer. Yeah. But mina naye nabantu sisebenza nabo bayazi ukuthi kahle kahle uAce uyasevisa. Manje sekukhulwa leyo ndlela sesibo kanjalo Ace uyasevisa but uAce uphusha into yakhe dark lights yabo. Nothukzini uthatha uthi Ace njalo for everything ayifunayo but Ace out yakhe. It's like siyasizana yabo. Mina ngikholelwa kuyena as uThukzini engimbona ezokhula be beyond lento ayiyona at the time. Yeah. Yabo. And then I made it happen ukuthi kumina usazini mfethu umsize lo mjidi because he's doing something very good and unique yabo. And from that time ngangithanda umusic wakhe angazi why sakhlika nje. Yeah. Yeah. Because manje umbuzo mangakubuza ngeke ngithi kunjani ukuba i-personal photographer athukuzini. Should sengizothi kunjani ukuba umngane athukuzini. Because athi ngichaza ukuthi uThukuzini umuntu uThukuzini umuntu oyi-superstar eMzansi. Ngibuza lokho ukuthi kunjani ukuba umngane ne-superstar. Okanye kunjani ukuba umngane noThukuzini. Yeah.
angeke ngithi kunomehlo engiqambela Ehhe. kumele kayifana nokuzwana nawe. Yeah. But lo ngiyak-understanda kumina kuqhamukaphi. Yeah. Ngihlala kakhulu naye. Hawu kuzwana nama kufani. Mina abantu bazokutshela ukuthi hawu uzwana nonkanyisa. I-superstar. Mina I-superstar. I-rockstar. Awufana nokuzwana noShepherd. Nje abantu banokuqhamuka nje Superstar. Wazi bathi uShepherd? wazi upost uShepherd kwi-status. Cha. Wazi uShepherd. Waseyapoke lamajita. Angeke uzokuthi nawe Shubile. uyithole lo mpahla kanyuso fethu. Ngiyakuthola mfethu. Okay. Mangifika kanyiswa kayi imibuzo eminingi ke. Ubuzwa nokuthi udlani. Unamanga mfethu. Wonke imibuzo So wayithola. udla ipapa nophuthu. Sometimes uyashaya i-reg, sometimes uyashaya i-KFC, sometimes ushaya amalokhunjana serious. Shaya isushi. Uthandani? Cha Sushi. uzothi uthandani ngoba noma angitshela ukuthi uthandani. Uyazwana noma mpinje. Uyahlala nje nosibani uyamazi ubabes abakubuza yonke lo but ba curious yabo. Sure. Because kubona akuyona into ejwayelekile yabo. But mina nalo mjita ebese sihlala endlini eyodwa for more than 3 years. For more than 4 years. Yeah. Same house. It was a i-bedroom yakhe bese eceleni kweyami. Sivuke ekseni masiklina naye phansi. Siyathethisana la, siyaxabana la, siphinde sikhulumisane, kuphinde yabo. So kumina angimbone yabo. But ngiyambona kodwa ngeke ngize ngimbone. Personality wise because ngiyawazi umhlukanisa yabo. Yeah. Khona uThuthuka bese bakhona yena uThukuzini yabo. Yeah. So uThuthuka uGrand. uThukuzini uGrand but njengoba as ekhula naye uyabo siyayilimita kwezinye izinto nawe sekuphoqele ukuthi nawe ungasamforce ukuthi ezenye izinto yabo akazenze ngoba ayisa align nalento afuna ukuba yiyona yena. Yeah. Akusakwazi ukukhuleka njengoba sasikhuleka as amajita sihlala ndawonye. And Zombuyisela ukuprova lokho ukuthi emuva. sesikhulile sasihlala ndawonye thina. I-decision yokuthi sikhule sithi sifuna ukuhlala nga-1 was because sesiyakhula. Sahlala sana phansi sachazela nje amajita sibadala. Yabo. Indoda nendoda Yeah, ukuthi ngithola yenze njani. ispace nangu ngithola ispace yabo. Si-grand. Ngokuthola nama ngifuna ukulokhunja ngeke umuntu wamalibele. Ufuna ukulokhu. Mayifuna ukulokhunja lokhunjile la. Shaya yampahla. Becabanga Recess, umuntu wami ufuna yeah. ukungiphekela. Yeah. Ekhululekile. Yeah. Ukhona wena manje sekuzomela And uwashe mase- khona la. Lana Awukwazi. mhlawumbe udinga umphekela naye. Isefuna yenzi apheke yonke akhuphule neqanda. Okanye vele afike futhi isinki ingcolile mfethu. Yeah. Sekumele awashe zonke lezi zinto zalama Now hearts uqhamuka acholile. nomuntu wakhe tolerance incane yabanye abantu wafika na endlini ngcolile uyasho ukuthi ha umuntu wami ngifana ingcole kanje la yabo sefuna utshela amajida phambi kwakhe and manje ngathi anisahloniphani yabo kanti hayi uthi anihloniphani phela indlela esijwayeze yona yabo thina ngenhlanhla yesonke sikhuli what's common about us isikhuliswa ogogo sonke. Okay. So lento ye cleanliness be very khona kuthina. Yeah. How important it is like if it's mohlala nomuntu ukuthi umbeke phansi nihlale nixoxe umusubonze kusengathi Akusahamba. sahambe ngalendlela. Kubalekile but sometimes here and there kube kugejana because Into enzeka kanga how often does that happen because inzima le mpahla ningama arts nithi nizohlala phansi nixoxe. Siyaxoxa. Mhlawumbe nje uyaphela u6 months inenkinga esingakwazi ukuyikhuluma ya. Exactly. Sigejana nje. Yeah. Because we can even see even the mood indlela sekuyikona endlini yabo. energy. Yeah, ubotha no asashaya sana because niyakwazi ukuthula ngakhumisana ibe Yeah. enhlendeni eyiwana. Ngenxa ukuthi sine ego and sine pride yabo. But uyabona ukuthi kuse kodwa ngihamba icredit. Correct. Uyayizwa energy. Lo seyangena Energizer. imoto sharp yabo. Yeah. Uyabona ukuthi tension ikhona yabo. Yeah. Ngicela thina mfethu sasoye saphila kakhulu kwabamnandi. Sagcina sizona ngaleyo ndlela yabo. But sesihlala ndawonye. Kwakunaleyo nto vele ukuthi personality wise that's why ngithi like personality yakho ngqo. Yeah. Sasikwazi uyi-understand. Akekho owephapha kakhulu. There was a time where sihlele endlini wonke umuntu sekamereni lakhe. Awuthi sixabe kumnandi. Sibuye simemezane khona ekamereni. Hey uGrand, sithini lapha? Hayi sharp yabo. Ubonile ukuthi kwenzakaleni? Kuphi sila ekamereni yabo. So sagcina sikujwayele. Mbonile uSindi uphosta njani ku-Instagram. Ngenye ide uzongena idlulela. Yabo? Ngenye ide uzodlula yedwa angena uhlala ekamereni lakhe. Sure. Yabo? Nami sometimes uthi behleli kanje sebeyabona sengiyamalela. Sisithini? Hayi ngisekamera. Hayi fakhona ngihlale nje la ekamereni yabo. Sasinalo but leyo kuhlalisana phansi thina nayinto esasheshe say understand safunda emaphutheni amajita before thina. Yabo? So sayitshela saba honest nathi bafethu lento iba imnandi but iba nenkinga. Asibeni responsible. Njoba ngisho sikhule nogogo so aim la ukwenzani ukujabulisa
labantu abangemuva, it's not only for us, yabo. Ukhule usawugogo, ngikhulisa ugogo, uma-ayini wekhulisa ugogo, Thobani ukhulisa ugogo. Dankie, So ma-ayina. sonke la, yabo. Sifundisekile ngendlela yokuhlonipha, yabo, because naye wethethiswa. Nami ngangithethiswa futhi. Lonke umuntu wethethiswa la sasibuye account isifonelo la sithethiswa sonke sengisikhalelana sonke ade ngithethiswa, yabo. And then lo hlala phansi asihlala phansi ngoba sayitshela sahlonisa nje na kudala. Bafethu, there will come a time where lo mjito ezoba mkhulu, yabo. What our responsibility here is to look after this talent, yabo, because le talent in the near future ilona lokwazi ukuthi lisiphilise, yabo, because now we've sacrificed a lot of our time zama ukumkhulisa simgada, yabo, meaning whatever ephumayo from abantu if ngeyona iqiniso, let's protect him first, yabo, because yena use impilo yakho ngathini iyona ephambili in terms of lento esiyenzayo, yabo. So whatever senzayo saba honest, yabo, then sasisaneza nama role. Ace, this is your role in this whole thing. So Bani, this is your role in this whole thing. Tuxin, you are a star. Ayan, this is what you are doing in this whole thing. So in case anything happens, in Shwatua, we say now what is you need to account with how did it happen, yabo? You be honest. So saskata na kanjalo, yabo. So wakululu is confrontant. And two, vele labantu sihlala abantu aba confrontational. Anqinani. Akekho onqena omunye. Asikwazi ukuhamba endlini yade kungcolile siyabuya kusanjalo. Sasiqala lapho nje. Yeah. Hawu ndoda usho ukuthi uhleli imini yonke wenza lutho nje. Yabo sasibuzana ngathi sama siblings. Hoy. Andibalekile futhi le yampahla. Because Ungangqinani. and lento futhi ayenzeki kuphela emajideni, even edladlini. Yeah. As a family yenzeka leyo. Yenzeka. Uthola ukuthi ayabona mase kunokugejana kubalekile ukuthi ekuse hlaleni phansi sikhulume nani nani. Sikhumbuzisane futhi nezinto uthi ekuse. Yeah. Khumbule phela ne role yakho. Ukuthi wena yabo lento ukuthi edladlini nani nani kanjani njengomuntu. Yeah. Because le yanto Ayasemadladleni nonganiyana ama roles kuhluke bafethu. kakhulu. Hayi manganiyana ama roles endlini. Yeah, nanokusabana kunzima ukusaba umuntu. Usabana. Asiyeke yasemadladleni inzima kakhulu. Hayi yasekhaya ayiyeke inzima. Mina But ijulile. mina ngikhule kwazi ukuthi mfethu mchazele umuntu endlela ofila ngayo. Yeah. Mtshele. Kuphi? Ekhaya, Ngini? yeah. Oh ngiyajabula ngena la. Ekhaya siyazwana thina mfethu. Balekile le mpahla. Ekhaya akekho umuntu. Yeah, angisho ukuthi Families ayibalekanga. are different. Sure, it's a privilege. Yeah, It's ibalekile, but it's a privilege. Yeah, it is. Ukuba privilege. nomndeni ozwanayo. Yeah, It's a if privilege. you have a family where you are taught to express yourself. Yeah. It's and a remind each other's privilege, role. that thing. Yabo thina. Ningane ngakhohlwa ukuthi it's a privilege. Yeah. Ugogo A engekho bias privilege. namuntu. Ukwazi ukukhuluma. Yeah. Abanye bethu thina sikhula itime awulaza akekho umuntu ofuna ukukutshela ngethama lakho la. Yeah. Bazokutshela ngalo mhla kukhona ocasukele lo fihla iqiniso. Yeah. Kube imali phuma ukuthi hayi lo uyena owazi Uyamazi lo ukuthi. ukuthi So i privilege lampahla ukuthi kube kuxoxe kukhulunywe. Yeah. I feel like ezinye izinto futhi ziyaqala nangani nina enikhona njengamanje. Yabo mina nje edladleni mfethu edladleni angiyazi kusekhona abazali bonke bephelele ukuthi kuhleli kuyakhulunywa akunamcimbi uplanwayo ukuthi kuzowenza umsebenzi kanjani. No, lokho kuhlangana kwalezo zinto. But nje ukuthi siyaqondisana kulungiswa layini ukuthi kanjani angiyazi mina leyo ekhuleni kwami. But leyo nto iyenzeke bengasekho abantu abadala. Qalwe yini? Sewuyibona nami sengiyabuka ukuthi no sekunezinye izinto yabo ngithi mina ekuseba fetsanzini la ahlaleni phansi ake sikhulume la 1 2 no 3 ngibeke kwami awukhulume nawe ubeke ukuthi kuhambani kuphi kanjani angithi futhi nakhona leyo nto into ebalekile ukuthi asingahlangani sokhuluma ngoba kubheda. Yeah. Angithi yabo Yeah. even noma sisemgqeni izinto ihamba kahle sisayibambile akubuka sithi ekuse isahamba kahle kanjani Yeah. le nto lana mfethu yaspana yaphusha kakhulu futhi It's a privilege bafethu because yabona some of us nje sikhule kuma families la I hierarchy clear khona Yeah, ukuthi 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 ugogo siphethe okanye umalume osiphethe Yeah. okanye uma usuhlula ugogo kuzolanda umalume uma wenze into ebhedayo Kanyamba uncle alizofonela so nje umuntu ozocorrect uma wrong Yeah. nakhona futhi into ebhlungu uma wenze right ayika ngeke ushayele zabo yakuyithola kubantu bethu uyabona abadala mina leyo. ngokokwami kune moment eyi-1 engisayikhumbula edladleni mfethu yabona bahamba abazali nge-weekend baye emcimbini Yeah.
babuya so mabehambile ngenza sure ukuthi ngiclean iceke nginakekela ama flowers ngenzani ku clean nasendlini kuwashiwe ku grand Qondile. yankela lathi lingene egate kanti kunetshe elibekiwe intwana kade zidlala ibhola zakhohlwa ukususa emgaqweni hey losusa ubani elijapa ngakho ke yonke lento eyenzile Ayisekho. Nasayibona. Ayithi bethi discipline ngafunda kanjalo ukuqondisana. Yabo ukuqondisana nabantu nikwazi ukuthi nicoce ngiqaba manga babe twistana lo kwama OLED. Yezwa lo kwama OLED ukuthi phela bahosisi bane nabo yabo bayalamana futhi yabo sothi nalo ufuna ukukhombisa umdala nani but yabo thina into esasihleze senze nama no sisi bami babizosisi ngoba anginawo cousin ngihlezi ngisho anginawo cousin no sisi no bhuti yabo osisi bami no bhuti bami sasingakaze singene into ebangwayibona Yeah. sasihlezi honest ukuthi hey baba mina ngixabene nawe Yeah. na abantu abaxabene Yeah. so ngisho athiwa bazama kangakanani ukuthi influence sasibabuke Yeah. ama-ole Ayibalekile la. Yabona mpahla inzima doda. Balekile bolo. Hey ma-out. yabo mekunomcimbi amanye amajita asekhaya angahlala ekhaya Yeah. sasibizana bafethu ningathathi into eyibangwa Yeah. ama-oledeni Yeah. Nizozenza. Nilefala Yeah. Balekile. Ibalekile. ama-out asekhaya amadala bafethu ningayithathi into eyibangwa yelabantu labo manje abantu banazwani nobani bani but siyamazi wrong mase siyachazana sonke bafethu asivumelani nango wrong Yeah. khonje oled lakho kuthiwa wrong yabo thomela uthi yabo wrong uvume nayo wrong yathi ungayingeni ke lanto bazoyilungisa bona And kubalekile mfethu ukwazi ukuthi uma wakho wrong. yeah Yabo lento as much as umthanda yeah mfethu. but me wrong wrong. yeah Yabo futhi and be unapologetic about it Yeah. too. Yabo because phethe yabona manje bethi inqwaba yokhazini ayikhulumisana kuzwana. yeah thothi kodwa oled lakho la Ngenxa abazali abamaxoki. yazi I'm telling you. mina oled ngisho ngangifoyela manje seliyazi nalo ngangifoyela manje angikhupha angihlala ekhaya so mele ngifoyele hawo bani bani senze ukuthi kanje ngiyathula ngithula bese ngithi ma kwenzani achaze ngithi isho iqiniso asho bese ngithi hey ma enjayezo lesito kodwa mengilalela wena wrong yeah wena nje ehlisa umoya izodlula lento ngizomchazela naye ukuthi mfethu oledi liphambukile mfethu yabo ngiyasilalela istory ngiyasizwa liphambukile but njengomuntu omdala afuna uyabo relaxa wena mfethu hamba ukhulume naye uthi hey sengidlulisele la nto Leya generation ayifuni ukuthi wrong. yeah abakwazi ukuvuma star Iveli bafethu awumhloniphi ngempela mfethu yazi awumhloniphi Ayi. ngithatha kancane Ah, uma wakho vele hawu yabo ayisaphelile nami sengibambele hawu uthi kanje ngoma hayi Yeah. shuthi ayibhedile Ijumpile. ngempela ayijumpile yabo so safunda kanjalo thina ukuthi siwahlanisa nami nanokuthi nje ukukhula kwethu I think ngona wasisiza understand izinto till today sisebenza leyo ndlela siyawazi ukubonisana but there's times uyobona khona ukuthi Joadosh kuye kube tense Yeah. yabo uyizwe na ukuthi yasinda lento ngifuna ukisho hamba uyibhodle kuthulakala isonto ayi manje sahlala ndawonye bese sabonakala kuthulakala isonto ubone ish enjami manje siyangilahla manje ezama outsiders esathi sagcina ukubonana uzwe sikufonela futhi hey sithini lapha hayi ngikre ndasiphuma yawen so sesinale bond Yeah. engizothi forever engithi forever but nalo bond le yeah Mfethu yazi there's so many ways to unpack this conversation but asiqhubeke nayo mfethu because what also I'm interested in indlela yokuphila kule level enikuyona nezinto esini exposed kuzona lena yenza umuntu osekasi anibuze lemibuzo enibuza yona kodwa still angeke aze akwazi ukuyipictureisha lempilo eniyiphilayo ifuna uphila kuyona kuphela awukwazi ukuyipictureisha yabona that kind of access awukwazi ukuyipictureisha you can only live it Yeah. and noma usumxoxela umuntu vele ubonza hayi movie yeah umchazela istory nangihlezi ngibatshela ezinye izinto angikwazi ukuyikhuluma because angikwazi ukuchazela ngikazi ufuna ukwazini Yeah. but there's a bad side and there's a good side of it sure how That's bad what I is the bad the bad is bad wanna know the bad Ace. the bad is seriously bad Bad. if you don't have the heart yeah you won't come back. because good I think sometimes bacula ngawo Yeah, kakhulu bazokupraise yabo la. the document good ama like if bad is yes bad yeah
you don't have the heart. Yeah. It's not for the faint hearted. Waqala wathi uhambe ebusuku usumataniswa namantombazane yabo. Yeah. Wenzele ngisiphuzu nje wade ngisho mengigoduka uyabuza. Hey manje yambuza bani. Yabo akekho umuntu ongakubuzi-ke. Kutshela into ekho ngisho wathuba uyakubuza. Yeah. Wathu uhloniphe kangakanani, imdala kangakanani, usonta kangakanani ini. Uyakubuza. The only first thing abakubuza yona ama-cherry. ingane Ngiyayiphatha Ingane le makashiti. Hayi ngiyayiphatha le ngane. I'm sure ingane eniyiphathayo. Seniyibule. Qedile. Seniqedile le ngane. Sesithatha iy'mpampama. Makra. Badlalile ngathi labo. Zikhona nazo. Yeah. Hayi ningi. But njengoba usho-ke kunelento sensitivity when it comes to those things because izinto eziningi zenzeka ebusuku and ziphushwa ilento eyenzeka ebusuku yabo eSouth Africa. Yabo, But so- akuzama ukupendela isombo umuntu ophila impilo yasemini ongayi-understand impilo yasebusuku ukuthi amantombazane ebusuku awabi lento eniyibonayo emini. But still kuba umuntu ofanayo nalo mbono emini. Ukuthi akwazi ukuhlangana nalo muntu ngoMonday, Tuesday, emini nje emsebenzini. Kodwa zaqala zathi Thursday afternoon. Yeah, Hayibo. kunabantu abaphuma ebusuku So Sasha Fiesta. yeah. Yeah, baphila impilo ezothu kunabantu abaphuma ebusuku. But enye into ngitshele bethi le mpilo yasesikoleni le ngazi ibe kanjani but le nto ama-res nani Yeah. expose ingane kwi-danger Yeah. sometimes nanokufisa ukuthi bazenzele izinto bona ngizoyibeka kanjalo because uma usuka ekhaya uyohlala e-res uma ufika e-res ayekho umuntu okusupporta ngaleyo ndlela ekhaya and then you have needs entombazane and then the closest thing ongayenza ukuthi uyifakele imali is going at night because ebusuku bafeze ngiqambele amanki iningi imali and yashesha yabo uzoyithola futhi uzoyithola manje nangakusasa uma uphume khona yabo ngisho athi uphume kangakanani ngisho athi usuphuma ovashela umuntu because lento siyanormalize yasebusuku ukuthi seku-exchange yabo amantombazane-ke there's no way uzobiza intombazane just uzohlala yabo kufanele wazi ukuthi mekumnandi amajida akuhlaleke wodwa kufanele abize ama-cherry mase kufika ama-cherry obviously phela kuzokhethwana la kuyakhethwana wenzeka zonke lezi zinto lezi sumnikeza sekuba khona ama-exchange ey'mali sometimes yabo njengoba benze njengamanje abanye sekukhona lento kuthiwa abantu bayadayisa yabo because now azama Why you take kuthiwa khona? Bayadayisa nje vele. yeah they're trying Why to make isho ends njalo? meet Imashi. yabo that's why begcina be-expose iy'ntweni ey'kanje sekubuhlungu for umuntu ongahambe ebusuku uma sesenzwa into eyenzeka ebusuku ngeke ayi-understand because aka-understand yenzeke kanjani is it that easy ukugcina wenzeke lento kanjalo yabo so uma ungahamba ebusuku awusoze wa-understand impilo yasebusuku awusoze wa-understand ubungozi amantombazane adlula kubona kodwa abnormalize yes yabo Uthi u-Ace ngeke uzo-understand ubungozi amantombazane akudlula kuwona la expose kulezi zinto zasebusuku kodwa akunormalize. yeah umnormalize Lobo bungozi, yeah. kuba ukuthi it's just one of those things Simdayisa umngane Impilo. arage. bangasho Sasa lutho, bathule. ungasho lutho ukuthuleke nje. akhale Pause. nathi, Akhale yena. kwenzeka ukuthi laphana Sasa abuya landa uroommate wakhe azomdayisa. bangamsupport naloko bazoyeka ukuhamba naye lo complain hayi sebemvalile abasahambe naye yabo neninganye abantu Recruit. iyo poster abasayi-support ayikho ozoyipostisa ayikho ozowani because you are alone there mhlawumbe sometimes yabona-ke i-system indlela eyiyona manje tough sekuyatravelwa-ke manje wonke umuntu is chasing that thing ukuthi I'm posting flights, I'm catching flights, not feelings. Holiday destinations. Yabo nje ziningi iy'ngane khona ingane ngisanda kufunda namhlanje. Bayibheka ehambe yo hike. Yala eThekwini yayo hike. Oh shit indawo ezini northern part of Hiking trail. Northwest. Northern KZN. Ay ohluhluwe mhlawumbe. That side. Yeah. Jozini something. Yeah. Yala eThekwini yo hike eJozini. You hiking Abuya. trail. No, hike lento ey'ntaba ukugibela iy'ntaba uthi ube hike umuntu begibela iy'ntaba ehamba entabeni. Uyosuke eThekwini uyo-hike eJozini. Yalahleka. Ayaziwe iphi. Bakhona le abayipostile bathi sitholakele. Tholakala? Khona Sitholakele. manje kodwa ithothi wabuye. Yabo? Uhambe uhike nabangani bakhe noma? Angazi kuhike noba. Mina ngazi lokhu hike okusejozini kubaluleke kanjani, kuhluke ngani kona. Phela ukuhike Ama-trails, mhlawumbe mfethu. kukhona. Yeah, so i-lifestyle. Yes, ingakho ngithi sebe-chase i-lifestyle, leyo lifestyle bafake ebungozini but because i-lifestyle bayayi-normalize.
ukuthi because yalapha ukuthi inzima kangakanani whatever hardships abadlula kuona la bebodwa abakuxoxi so bona bazokukhombisa isithombe esisodwa esenzeke leyo second elimnandi uzobona lona then you also want to do it ukuthi they went what ukuze ba-achieve leyo nto they will never tell you. Ivethu le mpahla yazi ungayichaza kangcono kuphi ungayichaza kuleya part eyenzeke eCape Town after i-20 mhla uChristmas Yiphambe leyo hayi after uChristmas eCape Town oh yeah wonke umuntu eCape Town ufuna eCape Town and unemali yokuya unemali yokubuya awunemali yerent ongenayo akanayo imali kodwa sifuna ukuya eCape Town understand mase useCape Town kwenziwa normal thing Yeah. it's very normal mase ufika eCape Town now wazi how senza emini ulele kuthiwa kuyenziwa ama-activity bethu ngangakhalelwa umnganami mfethu ethi nkanyiso ngina-200k followers I think kwakuwuFebruary kodwa bengingekho seCape Town ngeke nami next day sengifuna ukuba seCape Town ngeke lezi ingane zivele zikwenze ngazo ukuthi awunawo ama-followers musuzibona seziphoste eCape Town ngoDisemba yabo kanti ziyoshaya ama-jet ski kulowo nyaka khululeke wahamba mahashoni you do whatever yabo kodwa manje lezi iy'tori mase bekuxoxela-ke sekwenzeke lezi zinto lezi then siyaqala because stats yeah ama-crime hayi but inkinga lezo khona iy'tori abazokuxoxela zona ezingaveli kuma-crime stats Yeah. because kuma-crime stats umuntu uvela seke-missing Yeah. okanye sekeshonile Yeah. lokho ku-in between akusaxoxa akusaxoxa ukuthi wena ubuye wenzani eCape Town wamthemba nje lo mjida lo lo mjida obowuxoxa na-Instagram akuflayisa lo mjida wangabi nankinga wena umdemile lo muntu ayikho traceable wase-Nigeria sometimes or whatever Africa akwazi umtrace aphi amfice laphayana amphilise one first night that first night udlile kwabamnandi the following day amthathe ethi uyomkhombisa indawo eGrand samsusa eCape Town bashaya imoto mhlambe baya eNice namahlathini or eGeorge mayifika lapho ikhona impela indawo emnandi Yeah. yabo ilemizi esehlathini kuthiwa yini ayingikhohlwa lento to your camp oh yeah yeah uhlala in camp la ibuye ikhona indawo amahlathi umahashula ayisebenzi game reserve ikhona leyo ndawo but Yeah. now the problem is that lo muntu ohamba nawo umazi yabo and awazi umthemba kanani ebusuku seyakujikela ngathi bekwazi ukujikela umuntu for example nceso ukudrill Yeah. for example le case esibuka kuyona yeah the trend manje Olorado Yeah. yabo when you listen to that story Olorado wahlangana le out with dating app from a dating app by exchange ama number when they exchange numbers it so happened ukuthi they planned their meet up yabo okay we're going to meet now because now we're on WhatsApp and then from there seyasuka bayohlangana and then it happens ukuthi masuhlangana naye usuyazi umuntu seshonile which is very painful yabo it's very painful but and then you go out and you post justice for Olorado whatever yabo which is nice there's so much support everyone is trying to fight this thing yabo and then there's someone now after that whole case and comes and say it also happened to me but now instead of it being a femicide njengoba desichazwa you find out ukuthi there's another female who's involved in this thing yabo meaning lento esichazayo kuhamba ebusuku and influencing each other ukuthi nenze lezi zinto engagcina engaxoxwanga kunabanye abantu besifazane who are also what's this word misogynistic Yeah. who are also part of this whole thing which proves that this is a crime thing it's an organized crime it's not a femicide yeah it's not gender based as you say because lengane mayisibuka izothi nami it happened to me I met this person on on a dating app yabo so Tinder for example and then mawusuhlangana nalo muntu you exchange numbers you're on WhatsApp and then now uzocela ukuthi wethu give me your Instagram kanti useyakumonitha is learning more about you uyakubona so this is what you like the places you like to go to and this is how you dress up yabo so you are this kind of person useyakwazi yabo uyazi ukuthi ngizokuluwa ngale zinto lezi kanje nawe uzothengeka yabo then after mase kuthathile uma ufika lapha apparently ufika ne-chair and then athi no this is my sister and I didn't want to come alone because I felt like nama ngikwazi yabo so if ngakwazi I was not comfortable coming alone so manje it's okay on our way to a date we'll take my sister back home and then we'll go to our dates and then emotweni as you thinking when it's okay we're going to his place la ezoshoka khona siswakhe keep him keep her amathase
and then you guys start fighting manje in a car. And then this very same cherry, ela emotweni, yona ethi, you know what, sesinikeze whatever sifunayo, but let's kill him. Yabo? And then you come out and say, it's a femicide. It's not a femicide, it's a organized crime. Organized crime. Yeah. So it's affecting everyone. And it was premeditated too. Yes. Yeah. So, and then we cry about gender-based violence when we know in actual fact, in anything ends like South Africa, there's no way you totally crime, especially even nala it down. Mawuzobanjwa, umeswa i-chair, bezokubamba ifoni, ikubuza ama-direction, i-chair. Yeah. Yabo? So it goes to We show out, we yeah. out. Ikubuza ama-direction, baphuma amajita eceleni. Athe, fethu, yabo, bona sebantu sebebamba inkintela. Umeswe i-chair. Wena uze uyixolele i-chair, izime nawe bebalekile. Ithawe ma ithuka ikhala inyembezi. Kanti So uthola she's also ikhathi. part of this thing. Nabo bambuca izinto ezincane. So lezi zinto Those lezi are the lezi zama-chair, some of these girls who are missing, they were sold by their friends. Yeah. And I don't think we are ready for that conversation. Nah, they're not ready for that one. We are not ready No for one that is. conversation because there's no one ohamba yedwa aye kwi-girls trip. This girls trip, they organized now. Sheza khona ushef. Yeah, come But with kodwa that. There's a fund for this girls trip. angihadeli sikhulume as if i-gender-based violence ayenzeki. Yeah, there is But gender-based violence. kodwa futhi enye into ekumele ngibe aware of yona ukuthi indlela kukhulunywa ngayo ngathi iyona kuphela eyenzakalayo. It's Because like- manje yonke into enokuhlangana kokulahleka komuntu wesifazane nokulokhunja kwakhe Kunomuntu gender wesilisa. based. Yeah, but there's genuine cases where you can argue this gender-based thing. About like your uyinene abambulala. Well, she was targeted a post office. Yabo, the case engane encane ucwecwe. Then there's genuine cases where you can see it's na amachita ngempela ashayile flop. But there's cases where as a pele and when you find out and when you go deeper with the case, you learn new things every time. It's, oh, actually, this was organized crime. Hayi ukuthi bekuyi-gender based. But mayivela kuzothi yabo immediately manje mangathiwa so and so oyintombazane olahlekile, it's gender based. Because angithi Ukuthi untshontsho antakhe wantshontsha Yeah. ubani. so it's gender based. Untshontshiwe It was nje. organized. Some of these things, like the conclusion they made with genocide, white genocide, Yeah. of white farmers. Kuthi kuthiwa hayi no ama-white farmers wona ayabulawa South Africa when it's not the case. Kanti kuyazi ukuthi labantu Abangicasula when you go kabi ke deeper- labo. Yabo laba abangicasula kabi ke mina. When you go Yabona deeper, laba uyazi ukuthi- yabona laba abangicasula. Yazi bangenza ngayeka ukuthanda ulento uJordan Peterson no nalo baba lo Balo- ubaba PPT podcast lamje abangicasula kabi. But Piers Labelungu Morgan. Piers Morgan uyo wadila nayo kamnandi kabi. Wabahlanganisa babeka la wathi ubani ababulawayo ubani abangafi bayisolve. Laba abanye oJordan Peterson bakhuluma yazi usandile mfethu umngane amakazwani kanjani nabelungu abanemali Abacabanga. especially laba abaphesheya uvela lezi zitshela ukuthi zazi kakhulu Yeah. kodwa yila ngabona khona ukuthi how do you give a platform to someone as uJordan Peterson akhulume ngento ningayenzi research kodwa ninayo access la niyakwazi bona isetup yabo yabona ukuthi bayakwazi ukuconfirm izinto online Yeah. why ningayenzi ilokhu nikwi podcast you have 2 hours to yonke into ekhulunywa lo Iyaplan. mjida wena usuyayithatha as it is. And And then now you fit now other phela people. most of them now they use Twitter as their Sources. source right now. Most of these guys they use Twitter. But okay Shepard ungaya ku Twitter fethu kukhona into ozoyithola ngeapartheid and then uzo understand ukuthi the reason why kunezinto ezikanje zaqala kwiapartheid into kanjalo then you can form your ideas angathi umuntu ekhuluma ngeincident eyenzeka kwiapartheid No, but you- kumlungu we kube need- ngazuthi Also, we need to understand that Abelung they will always defend themselves. Yeah. You know, we mustn't feel like Abelung they must defend us. It's not their duty to defend us. They will never defend us. Yeah. So Abelung bapekana. Abafana nathi. Nakhona, I think somehow they saw what this thing is going out of lenda befuna ukuyipusha and Yeah, of okay, course. let's save this thing, because when you listen to it you can see ukuthi amanye ama cases, it was a case of asifake lento ezama asishise iplaza because bafuna insurance ikhokhe. Some of the cases. Yeah. Yabo, and when you read into it you find out ngempela ukuthi actually there was a case like that, but because uzothiwa there's a genocide of white farmers izofola under that thing because kuzothunywa vele umuntu omnyama ayekho umlungu ozothi And they know once a white person makes noise, problem, yeah the whole world stops. Same as a woman. Once a woman goes on social media and cry, imashid. so do you think then kunabantu
ababhizi ne-propaganda to make sure ukuthi umuntu omnyama fight against another black person. against another black person. Yeah, that's been. If not, then ilwani namakhosikazi yenu ke. I think there is like bahleli be unsettled. Yeah. Ngabe comfortable kakhulu. Yeah, I mean, the whole agenda is to destroy a family structure, especially for a black nation. I mean, you see it, bro. Like how the society is playing on. Ayekho first umuntu otshelwa manje abantu bayazenzela bayidalela. So and that's why even Nazi, even when you like the conversation that we are having right now, and we know online ukuthi, we know the feminist group ukuthi they're gonna come at us as if like we are, you know, against what they are for. Yeah. Because right now, let's be honest, in South Africa right now, they don't want to be told. They don't want to be held accountable. You know, they just want to push the blame out as if like amadota ayilwane, as if they just don't want to be held accountable. And it's the biggest problem because even when you look back, even white women now, they did try this thing of feminism back then, but they realized they can't. You know, this is too much. This is not into for bona. And by year, but we emakhaya boyikhulisela ingane zabo. Ugcina usuhlala kanjani no-husband wakho fethu umutshela ukuthi awukho safe no eduze komfana? Exactly. Umshado wakho uba right kanjani? Yeah. Uba right kanjani eduze kwabhuti wakho ubutshelwa ukuthi abantu abamnyama Yeah. abantu abamnyama besilisa ba wrong bazizinto. For the fact that you go unengane zabafana. Yeah. And you go online. Yeah. You make a video. Yeah. And you call a black man inja and this and that. Go to unengane umfana. Yeah. And leyo video yakho izocirculate online. Yeah. Umama uzela abafana unabafowenu na. Ushade nayo inja la eduze kwakho. Noma kile yakho akuyona inja ikamakhelwane. No, but technically sicacile. Obvious. Futhi akwazi ukuthi umabura ngaba yinja. Njani when you are saying all black men are dogs. Yeah. Le yakho kanti yona ngoba injani mhlambe exclude out. Yeah. Because you're saying every black man inja or every black man is trash. Hey plus leyo party. Ikijiri nikijiri. Yazi ukuthi kungenzeka something eSouth Africa. Ufike endaweni zokujabula, kushawa amachera shawa. The following day, amachera azophindela lapha ayophuza Exactly. without fail. Ukushawa kanjani? Sengiyasho ukuthi whatever ngenzeka eSouth Africa, indlela amantombazana abuya ngayibheki ngayo, like Yeah. the negligence ababa nayo sometimes usangihlezi sangisebenzisa legama. Because abanqeni ukuthi kwenzeke into yabo manje there's so many cases abanikeza reason to behave. There's so many cases. To behave responsibly. Yeah, to be responsible. Yeah. Yabo? There's so many cases. But they would overlook whatever yenzakalayo. Yabo mase postile. It's enough. They carry on with their life. Because I think lento ifika ibe tricky ekuthenini. They yazi yabona kuba nabantu ababa ne-agenda ace. Yeah. Bese kube nama innocent bystanders. Cause abantu abane agenda ayakwazi ama-influencer ukukhuluma ngazo ukuthi lezi zinto lezi zokwenza izinto ezibhlungu okanye izinto zokuba negligent okanye zokuhamba ebusuku zirongo. Yeah. Kodwa umuntu uyena kuqala obhizi ethi indoda ibhek secure the bag. Yeah. But kodwa mase kumele babe responsible okanye sekuthiwa advocate useya advocate as if akathanga izolo kanye akazusho kusasa ukuthi my back. Yeah. Yayizwa leyo nto. So leyanto leyana ifike islimazeke thina esifuna ukukhuluma sizame ukusho ukuthi yazini inkinga lento ye gender based violence. But nina bosisi anike ukulibele nithi abafana ngoba yinini nifike nihlohlele izingane nifake bese futhi abanye abantu osisi futhi babe iphathi yayo yonke lento eyenzakalayo. Yeah. Yayizwa leyo nto into kanjalo. But it's a sensitive topic njengoba usho one day kofuna sihlale phansi. unpack. Unpack kahle. Yeah. Yabo? Ukuthi ayidinga ama-emotions. Yeah. Yabo. Idinga another Critical thing thinking is issue. important at the end of the day and bring both genders to the table. You know, True. because if sizoyidiscussa sodwa thina kuzoba ngazi ukuthi
you know. Siya-against. Yeah, you know what I mean. Uyi-rape Yeah. apologist Yeah, okanye exactly. wena Bambiza awuyithathi wonke la serious. magama, Facts. yes. bazokutreka now. Yeah. That's why I guess Yeah. there's conversation they are not ready to have, where you look at things as they are. With even these trips, Yeah. even there's post abazenzayo. Yeah, because yabo, icase they also kalosi contribute to this asikwazi thing. kuyikhipha asikwazi kuyixoxa kanje abantu they are not willing, it's Yeah. too soon They're for not you ready, still because fresh. still basafila Yeah, fresh. they still feel deeply about it. Yeah. You can't rationalize into umuntu ayicabanga ngama-feelings. Yeah. You can't apply logic kwinto abantu abasebenzisa bayicabanga ngama-emotions. Njengoba dingisho mina uthi I don't count it as GBV as much as kubulawa umuntu wesifazane, but I look at it as organized crime. So it's a crime that affects nje abantu abaningi eSouth Africa. Yeah. yabo. So i-crime ekhona hayi ukuthi targetwe abantu beside. I think kube yiphutha ukuthi kube inkinga ngoba kwenzeke ngalesikhathi where GBV is still in question yabo ngalendlela, but sometimes ofuna si unpack kahle case yonke and then sazi okay sesiyayibuka okay nayo into enzakalile la. Yeah, bese si-unpack-e kahle nalento ye-GBV sike si-understand-e kahle iyodwa ukuthi what is really gender-based violence and singama-out what role can we play kuyona. Do we have to bring awareness okanye i-awareness is enough sekumele si-acte manje Yeah. noma do we have to protect sihambe sotoyitoya lapha nje bakwakutotoya kula amanye ama-case Yeah. but still in terms of policies uhulumeni nje ngazi ukuthi wavele wasibuka nje ukuthi ayizibanga umsindo lezi but yazini asiyivale mfana awe, asiyivale soqhubeka nayo makashilo futhi isitori sakho side kakhulu abantu basezosibuka basezosilalela kuningi Yeah. sisazoxoxa ukhona la ekhaya futhi thank you majiteni awe, Thank done. you mzala. Showcase. Siyabonga. Awe.